ungileke. Yebo Lila, kudinga ukuthi ufike eTempelini njengamanje. Ngobani? Ntombazanyana. Ungangibuzi lo mbuzo mina. Yisa la kungibiza khona. uLila uthi ufuna ukushada kodwa mina mangimbuka angiyiboni leyo njabulo ebusweni bakhe, angiyiboni leyo ntshisekelo. uLila kufuneka azi ukuthi ubaba wakhe ngeke azamvumela ukuthi ashade ngaphandle kwentando yakhe. Kudingeka ukuthi ngikhulume no-AJ ngaphambi nje ukuthi iqale amalungiselelo omshado. Antara, wawukade ufana nesithunzi sami. Uhlala useceleni kwami. Ngaso sonke isikhathi mawunami, ngangizumuza ojulile okuthula. Kodwa manje ngenxa yakho, lesiphephe sibizwa ngokuthi uliyela sishayela impilo yami. Kungenzeka kanjani ukuthi nginikeze indandatho entombazane engenangqondo kangaka? Nomama usho kanjalo. Uliyela kuphela onelungelo kule ndandatho. Noma ngabe kwenzekani. Uyazi ukuthi bengilokhu ngithanda wena kuphela. Futhi ngizohlala njalo emehlweni omhlaba, angaba ngumngami. Kodwa enhlizweni yami kuyoba nguwe njalo. Ukhumbule lokho, akekho omunye umuntu ungathatha indawo yakhe enhlizweni yami. Leso sivakashi kunini silapha? Ngiyabuza singakanani isikhathi silapha? Ihora elilodwa. Ubani okunike ilungelo lokuchitha ihora elilodwa lempilo yalowo muntu? Nemzani kodwa indoda ejwayelekile. Famile. Manje abantu abacebile kuphela baziswa ngesikhathi, kuthiwani ngesakhe? Isikhathi siyafana kubo bonke, ungabandlululi phakathi kwabacebile nabampofu. Niyaqonda ukuthi isikhathi imali. Uxolo mnumzane. Amani noxolisa kuloyo. Enimlindise sonke lesikhathi. Ukuphi? Perfect. Ngiyaxolisa baba kaLila. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi kudingeka ukuthi ulinde isikhathi esingaka ngenxa zenzo zami. Ngiyaxolisa. Ngicabangile mhleze ukuthi uzoba matasa ngomsebenzi. Futhi ngafika ngaphandle kwesivumelwano. Ayikho indodana emhlabeni esekhulile ongangokubuyisa udinga isimemo kuze ayibone. Na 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 Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.